Sekuvele amabala ngobuholi bukaNkosazana Sibongi Ngcobo ongumphathi stage somsakazo uKhozi FM. Lokhu kuza ngemva koxhaxha lwezinsolo akayamaniswa nazo. uSibongi Ngcobo usolwa ngokubandakanyeka ezimalini zomsakazo womphakathi uKhozi FM ezigcina zicebise yena ikakhulukazi ezisuka ebhange iStandard Bank. Kubikwa ukuthi wenze izivumelwano namakhasimende akhangisayo ukuhlanganisa nebhange iStandard Bank ukuba bakhokhe kuye ngasese. Waphinde wasebenzisa isikhundla sakhe ukuphoqa abasakazi ukuba befake izikhangiso zebhange iStandard Bank ngokungekho ohlelweni lomsakazo futhi bengawukhokhela umsakazo. Kuthi usedala ukungabibikho kozinza emsakazweni, ukudideka kanye nokwahlukana phakathi kwabasebenzi beSABC ngoba usesebenza ngendlela eshayisana nomphathi wakhe uSiphiwe Sixaso njengoba esemkhankasweni wokudla isikhundla sakhe. Kuphinde kube nemibiko ethi uSibongi Ngcobo ujola nomunye wabasebenzi abangaphansi kwakhe emsakazweni nokungumsakazo waziwa ngelikanjinje. Ubudlelwane babo sekuphenduka undabuze kwayo emsakazweni nokuphinde kuletha amahloni kwabaningi. uSibongi Ngcobo useke washaya kabunjinji wacekela phansi imoto yakhe eyibhoka ngenduku eyinsimbi yegalofi kubuka abasebenzi emsakazweni. Waphinde wahlasela washaya owesimame esiligodlile igama lakhe obethandana noNjinji nokholele ekuthenini azachithekelwe isisu. Ezinye zezinsolo zithi uSibongi Ngcobo nezikhulu zebhange iStandard Bank bayasebenzisana ukupheka amavoti engoma ezohlukanisa unyaka neyaziwa ngeTop10 Song of the Year ukuze konke kuvuna umculo uKhuzani Mpungos nophinde abe yinxusa lalo ibhange iStandard Bank. uSibongi uphinde abhutshuzele uKhuzani kuma kwezinamba zamavoti okungenzeki kwabanye abaculi. Izinsolo zithi uKhuzani uzahamba eqhosha kwabasondelene naye ngobudlelwana nabo noSibongi Ngcobo ngasese azabakhombisa imiyalezo kaWhatsApp kaSibongi lapho emthumelela khona ngakuthumelela abanye abaculi abasohlulweni lodwa naye. Kubikwa ukuthi waphinde wahlomula imali emcimbini wawuhlelwe nguKhuzani nebhange iStandard Bank igcwalisa Spring Picnic. Kuvela ukuthi ungumsizi kaKhuzani noma Gezambambo okwenza lokhu ecashe ngesikhundla esinamandla emsakazweni.